Sanibona bangani. Incwadi enginiphathele yona namuhla ithi Iqanda Elingajwayelekile. Ibhalwe nguLeoni. Ngabe bangani kukhulunywa ngeqanda lani? Siyazibona izilwane ezingaphandle kwencwadi. Asike sifunde sizwe ukuthi le ncwadi isiphatheleni. Iqanda Elingajwayelekile nguLeoni yahunyushwa ngundaba yakhe William Zulu. Esiqhingini sezimbokodo kuhlala amaxoxo amathathu. Umaline, uncwaba, nelinye elihlala likwezinye izindawo. Igama lalelo xoxo kwakunguJesu. uJesu wayehlale enokulangazelela. Wayethanda ukuhamba amabanga amade aye kwenye ingxenye yesiqhingi sezimbokodo aze abuye ntambama ememeza ethi, "Ake nibheke ukuthi ngitholeni." Noma ngabe kwakuyimbokojwana ejwayelekile nje, wayememeza athi, "Niyayibona ukuthi yinhle kanjani?" Kodwa uMaline noNcwaba babengenandaba nalokho. Ngelinye ilanga enqwabeni yamatshe wathola imbokodo eyayehlukile kwezinye. Yabe iyinhle, imhlophe okweqhwa, iyimbulunga okwenyanga egcwele ebusuku behlobo. Noma yayicishe ilingane naye ngobukhulu, uJesu wanquma ukuyithatha aye nayo ekhaya. Ingabe uMaline noNcwaba bazothini uma bebona le mbokodo? Ecabanga ngenkathi eginqa imbokodo enhle eyaphezu komfula lapho bobathathu babehlala khona. "Ake nibheke ukuthi ngitholeni," wamemeza ngelokunqoba. "Imbokodo enkulu." Ngaleyo nkathi uMaline noNcwaba bamangala ngempela. "Akusiyo imbokodo leyo," washo uMaline owayazi konke ngezinto zonke. Iqanda lenkukhu." "Iqanda lenkukhu? Wazi ngani ukuthi iqanda lenkukhu?" kubuza uJesu owayengazi lutho ngezinkukhu. uMaline wamoyizela, "Kukhona izinto vele uzazi nje." Emva kwezinsuku ezimbalwa amaxoxo ezwa umsindo ongajwayelekile uvela eqandeni. Abukela emangele lapho iqanda liqhekezeka. Kwaphuma isilwanyana esimaholoholo esihuluzelayo. Sinemilenze emine. "Niyabona-ke?" kubabaza uMaline. "Bengiqinisile, yinkukhu, yinkukhu," onke amemeza. Inkukhu yadonsa umoya kakhulu yagwavuma ibuka amaxoxo ayemangele. Yathi ngezwi elincane elihoshozelayo, "Akuphi amanzi? Alapha yaphambili," kumemeza amaxoxo ngentokozo. Inkukhu yaziphonsa emanzini namaxoxo angena ayilandela. Amaxoxo amangala ukuthi inkukhu yayikwazi ukubhukuda futhi yayishesha. Yawakhombisa amasu amasha okuntanta nokugwedla. Abanesikhathi esimnandi edlala ndawonye kusukela ekuseni kuze kuhle. Kwaqhubeka kanjalo-ke izinsuku eziningi. Kwathi ngelinye ilanga lapho uJesu ezulile, uNcwaba noMaline babona isiyaluyalu emanzini ngezansi kwabo. Kukhona owayesenkingeni. Ngokushesha inkukhu yagxumela esizibeni esijulile esimnyama. uNcwaba noMaline babethukile. Ngemva kwesikhathi eside inkukhu yaqhamuka iphethe uJesu. "Angisenankinga," ememeza. "Bengibambekile okhuleni kodwa inkukhu ingisindisile." Nangi abangani niyombona uJesu ephethwe yinkukhu. Ake siqhubeke sizwe.
Kusukela ngalelo langa uJesse nomhlengi wakhe babengahlukani. Noma kuphi lapho uJesse wayekhona nenkukhu yayilapho. Babezula kuso sonke isiqhingi baze baya nasendaweni kaJesse yokucabanga eyimfihlo. Nasesikhumbuzweni sezimbokodo esidumile. Ngelinye ilanga baya endaweni lapho uJesse ayengakaze afike khona. Inyoni enembala ebovu neluhlaza sasibhakabhaka yandiza yehla esihlahleni. "Awu, kuwe lona," kumemeza lenyoni lapho ibona inkukhu. "Umama wakho kade ekufuna yonke indawo. Woza ngikuyise kuye." Bayilandela-ke inyoni isikhathi eside. Bahamba, bahamba elangeni elishisayo nakunyezi wenyanga epholile baze. Bafika kwesinye isilwane esingajwayelekile ababengakaze basibone. Mngani, ungaqagela ukuthi isilwane esini lesi abafika kusona? Asike siboneke mngani. Nasi lesilwane. Sasilele, kwathi lapho sizwa inkukhu imemeza ithi, "Mama!" Savula kancane ihlo elilodwa, samoyizela kakhulu. Ngezwi elimnene njengotshani obunyenyezayo sathi, "Woza lapha ngwenya yami encane ethandekayo." Inkukhu yanombela ekhaleni likanina ijabula. "Manje sekuyisikhathi sokuthi ngihambe," kusho uJesse. "Ngizokukhumbula kakhulu nkukhu encane. Usheshe usivakashele, uze nomama wakho bo." uJesse wayesephuthuma ukutshela uMalini noNcwaba ngokwenzekile. Ngenkathi esondela exhaphozini wamemeza, "Qakelani ukuthi ngitholeni." Wabatshela konke akubonile. "Niyazi ukuthi umama wenkukhu utheni kumntanakhe?" kubuza uJesse. "Uthe ngwenya yami encane ethandekayo." "Ingwenya?" kwasho uMalini. "Ngumbhedo phela abewusho." Umathathu amaxoxo ahleka. Yaphela kanjalo-ke bangani indaba yethu. Bangani, uJesse wayekuthanda kakhulu ukuhamba afune izinto ezinhle azithandekayo azibuyise ezekhaya. Ngabe ukhona umngani naye othanda ukuhamba afune izinto zemvelo? Ehena bangani, nami ngiyazithanda. Bangani, ngabe-ke mngani wami kuyinto enhle yini ukuba unomngani ohlukile kunawe? Nangu uJesse nengwenya, kodwa-ke bona bayibiza ngenkukhu. Kodwa sibabona beyabangani abakhulu. Yebo bangani, umngani wakho angaba nanoma yiluphi uhlobo. Uma nje kukhona inhlonipho, ukuzwana, nokuthandana, ubungani benu bungaba yinto enhle kakhulu. uMaline ngabe wayekwazi konke bangani bami? Hayi cha bangani, nami impela ngiyaphika. Hayi, angiboni ukuthi wayekwazi konke ngoba phela nange bizingwenya ethi yinkukhu. Nabangani, kufanele mangabe sikhula sifunde izinto, ngeke sikwazi konke kodwa kuhle ukuhlezi siqhubeka sifunda. Nami ningibona nje bangani, ngifunda nsuku zonke. Ngiyabonga kakhulu bangani, ngiyathemba ukuba nithokozele incwadi, nisale kahle. Siyabonga ukubukela. Ningakhohlwa ukubheka ama-workshops abazali okanye izinsiza kusebenza nakunye nemisebenzi engayenza nabantwana kuthanda.org.